Kubayizigidi eziyi-15 abantu abahlaselwe yisifo sohlangothi emhlabeni, kanti kulelizwe u-68% ohlaselwe yilesi sifo ngabesifazane. Abesilisa babe ngu-32%. Abantu besifazane masibheka lapha ibona baba nenkinga kakhulu mhlambe yokukhuluphala ngokweqile nokuthi-ke ngokwendalo umuntu wesifazane ujwayelekile ukuthi abelula yena ngoba unezimo adlula kuzona ezimenza ukuthi abe buthakathaka ngempilo yakhe. Ingabe sibonakala kanjani isifo sohlangothi? Isifo sohlangothi-ke isimo lapho esenzeka mangabe masibheka laphayana kunokuphazamiseka kokuhamba kwegazi ukuthi liye ebuchosheni. Nokusuke-ke mhlambe kudalwa izimo mhlambe isimo sokuthi mhlambe kube nokuqhuma mhlambe komthambo, igazi lingabe lisakwazi ukuthi lihambe liye ebuchosheni. Nokube sekudala ukuthi-ke manje ubuchopho bungabe busathola umoya ohlanzekile lo sithi khona i-oxygen. Isifo sohlangothi sihlasela kakhulu ngasohlangothini lesokudla. Ingabe kungani? Esayidini lesokudla ilapho kusuke kuza khona igazi elisuke liphuma emzimbeni liyongena enhliziyweni. Njengoba kusuke kune-pressure isikhathi esiningi umfutho ophezulu, imithambo yesokudla iyagqilazeka kakhulu nokwenza kube yiyona ehleze izoba nenkinga kakhulu. Ukuzivocavoca nokuqapha isisindo somzimba kungasinqanda lesi sifo. Ukuyivocavoca ikona okubaluleke kakhulu, okusiza kakhulu umzimba ngoba awukusizi kakhulu kuphela ekutheni ungakhuluphali ngokweqile ngoba phela ukukhuluphala ngokweqile kuyesinye isimo esikubeka khona ekutheni ube naso isifo sohlangothi. Kumqoka nokubheka ukudla okudlayo ukunciphisa amafutha ikakhulu egazini. Susa amafutha ungakakufaki ukudla ebhodweni ngoba mawuthi uzoyikhipha inyama yakho amafutha isise ebhodweni usuyiphekile bese uwakhipha emva kokuthi usuyiphekile. Amafutha lawa asuke sesalele vele ekudleni kwakho usuzokudla. Isiqubulo sosuku lokuqwashisa ngesifo sohlangothi besithi #greater-than-stroke, okusho ukuthi bophezela amandla akho kwezemidlalo ukuze ube mkhulu kunesifo sohlangothi.